Nyathi. Nkosana kaShembe abayibeka bayibangisa abakwabo njengoyise loyisemkhulu. Jika nesosha leqhamuka lushone ngapha qhamuka ngale ntambonde ebhanqula umhlaba siyelukela eningizimu namaphethelo. Undiza mshini zawa kuqathaqathe Cape Town. Sasingemaphele fuswa intuthu emqadini. Kwase xhumana unugu yakasulu somoya phisa limhlophe sakhile echonse emakhosini libungazwe ngamakhosi emzansi nezwa limonyozelela Hawa basabala phana bakuthi ufike kanjani ezwini solwandle qhwetsho bamqhwebana seqhingini zamajele Robben Island ewubhulumbetheke emkumnakeke ebunyelelo ongafezi masojojolweni uleqonse kahle enyukweni kwefuse sentabankulu ebheke ekuthuthukeni yogobe eBloemfontein qha ngehlelo ungehlule ngesilo ngisho naseGoli abizela lapho kuxaba eDorolfontein sekukhona isigodlo saseNtshonalanga ethuthukweni kwamaNazaretha khona isigodlo sasenhlambulukweni ebuhleni bamaNazaretha khona isigodlo soswathini eKhenani lamaNazaretha sisusa isimnandi ngempilo ogidi amacabasi komkhulu kuphela imkhese mangathexosini ungena obekela ngesiyesi ushaye ngotshe emzumsha ushaye ngotshe endaba ezimnandi ushaye ngotshe ekhaya lethu ushaye ngotshe kwaGibisila ushaye ngotshe eJudiya ushaye ngotshe eMpusa ushaye ngotshe kwaNdeni ushaye ngotshe lasenelisiwe ogezi izandla olunga ibomvu lasindi qhele embizeni ibandla lelavuka umbheja kasana hlahla emnqamu semasango nasebuhleni ugwevela amagugu ebandla wayengesela kwephuko othi ngenkantolo ayiphuke yokephuka kutshala inkosi sibuse inkantolo elibuke ngasi ijaji uyaphi amasema aqundekile iqaphu likhwezulu ubusika ubuhamba bushone eJudiya Chafethu umuntu ekaleni batholiwe qasha amazezi inkantolo cala liphele monje umhamu ukuvula isitha ngecala wangamuzwa kithi emandeni evula isitha yabhubhula makuloyisa qasha yokhakhane ekhahlela impikise emhlabeni.